Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the land of the Lord. Africa. Sise Africa, sise South Africa, sikwaZulu, sise Reinkonyeni. Le koPotchefstroom. La sikhona. Kusentsimbini. Uthele okhalweni. Sokhalweni la. Sokhalweni. Ngaphansi kwasentsimbini. Inkosi yalana Mavundla. Mavundla. Uthi what bande? Wa 25. Wa 25. Hey, Africa lana sihamba ngodaba lwehlukile. Udaba lwehlukile, udaba lobhlungu, udaba lomnandi. Kodwa ke asizukwageqa amagulu yabona ilanga liyoshona. Loyilahla kunina. Kunesizathu salokho. Izulu liguqubele, liyakhemezela kancane. Kunesizathu salokho. Yonke lento uzoyithola enkulumweni ukuthi yingani sila liyoshona ilanga, yingani sila ubona ngazuthi lishintshile libafazi beduba inyama liyakhemezela kancane. Mfowethu awutshene ababukeli ubani? Ngusihle Maxwell Mbili. Yes. Kodwa ke kakhulukazi nje ngaziwa ngokuthi uMax Mbili. Oh yes. Abantu abaningi abalazi igama lika Sihle ngenxa yokuthi esikoleni ngangumuntu odumile kwagcina kuduma igama lesikole. Nakhona ke kuthiwa nje uMax Mbili. Uduma ngani lapha esikoleni uyiprefect, udlala ibhola, uphatha utshumethu, uphatha iOkapu kwaphela. Kuningi ukuduma khona. Esikoleni kakhulukazi izimbili izinto engangidume ngazo. Okokuqala nje kwakuthi uma kufundwa njalo nje ngithola 100%. Oh. Kuthi uma kuphaswa ngiphuma number 1 esikoleni. Okay. Uyazazi ke lezikhathi zethu ukuthi kwakuze kubizwe ngisho top 10 kodwa ke mina ngangihlala nje ku number 1. Yes. Ngaphezulu kwalokho ngangidlala ibhola ngukapteni esikoleni. Yilezo zinto ke ezimbili ezenza ngaduma kakhulu esikoleni. Thank you. Manje mawuqeda amabanga lana phansi uyapi uyofunda phi? Ngaqala ukufunda khona la kunesonto nje eliseduze la igama lalo iLuthela. Yes. Ngoba kule ndawo yakithi Sokhalweni sasingekho isikole. Sasiya isifunde esontweni, isonto lamaLuthela. Wawufunda ngaleso sikhathi ke sasithi u-first year no-second year. Oh. Njengamanje ugrade 1 no-grade 2. Yes. Uma uqeda lapho ubusuhamba uya ensimbini egama lakhe. Kusho ukuthi ke mina ngaqala khona eLuthela. Ngafunda ugrade 1 no-grade 2. Ngithe mangiqeda lapho ke ngahamba ngayofunda egama lakhe ensimbini, ngawufunda standard 1. Ngayoqeda standard 5 ensimbini. Yes. Ngithe mangiqeda standard 5 ngaya eGaleni khona igama lakhe Galeni Secondary School. La ngafunda khona standard 6 up to standard 8. Mangisuka ke eGaleni ngenxa yokuthi ke kunezimo ezabakhona izimo zepolitiki. Yes. Ningangumuntu ngaleso sikhathi wayephambili kwezepolitiki. Ngahamba ke ngaya eThekwini. Yes. Ngayofunda ke eMqhawe, ngafunda standard 9 no standard 10 eMqhawe. Emqhawe kuphi le emzinyathi? Emzinyathi yebo. Oh, wabala ngempela nje, wabala ngempela. Waphuma phela njengembewu yamazambane. Yebo. Oh yeah, yes. Yeah. Tertiary? Ngasuka lapho ke ngayofunda eNtuzuma College. Oh, ngafundela ubuthishela. Oh, uthisha lo? Yeah, ngafundela ubuthishela khona. Ngitheke ngesikhathi ngisebenza ngaqhubeka nezifundo zami ngenza i-higher diploma ku-education ngayenza eNatal College. Ngiqhubeka njalo ngifunda ngaya e-University of Natal. Yes. Ngayokwenza khona i-honors degree. Yes. Ku-educational management. Okay. Ngiqhubeka ke ngifunda ngisebenza ama-qualification amaningi ke ngabe sengwenza ke e-University of KwaZulu Natal ngoba khona ngigcine ngiba ne-master's degree kwi-public administration. Kodwa ke ngaphambi kokuba ngenze yona ngangenze i-postgraduate diploma kwi-leadership and management. So ke ukufunda kwami kube kanjalo kodwa ke ngingasho ngithi e-UKZN ngenze ama-qualifications amaningi khona ngoba angaphezulu kwa4 engikwenzile. Kunesitifiketi ke ngasenza nase-VETS. Yeah, so ukufunda kwami ke kumi kanjalo. Okay.
Awusithathe-ke manje sesiyayizwa i-background. Utheni bangaki insizwa zala ekhaya? Okay, sizalwa uMahlongwa. Njoba ngishilo-ke ngathi ngowakambili mina. Yes. La ekhaya umama nobaba bakwazi ukuthi basithole sibe unani isishagalolunye. Okay. Mina ngowesithupha ekhaya, ngunumber 6 ekhaya. Yes. Abafana abawu7 namantombazana amabili. Oh yes. Kodwa ke sesisele siwu4 manje kusela abafana abathathu nentombazana eyodwa. Okay. Uphethe imbali. Awusithathe through. Lezi imbali lezi ziyapi lezi imbali? Kwenze njani? Le mbali ngizilethe kumuntu wami, ngithengela umuntu wami la imbali. Oh, okay. IValentine namhlanje. No, ngibona ukuthi njoba sisesikhathini la sikhuluma khona nge-gender based violence ensukwini lezi ezadlula. Kubalulekile ukuthi abantu besimame nabantu besifazane sibakhombisa uthando. So ke uMpume Zungu Manzini. Yes. Manaka usithathe through. Nihlangane nini noMpume? Nayenza nini lento le? Waqoma, wamisa iduku, najola. Nenza awusithathe through la nihlangana khona noMpume. Nihlangana aphi noMpume? uMpume uMazungu sihlangana naye ngo1998. Yes. Sihlangana naye eNanda Newtown C. Okay. Enanda. Sihlangana eNanda. Ngaleso sikhathi ke ngase ngifundisa nguthisha. Masihlangana ke naye ngazibika. Ufundisa aphi wena? Ngangifundisa esikoleni ekuthiwa eKuthuleni Primary School. Khona ngalena. Oh yes, ngiyabona Best. Yes, ngiyasibona lesikole. Yes. Ngazibika ke kuMazungu. Yes. Ngo98. Hayi sagcina ke enginika ucu. Ukunika ucu yena uyafundisa noma uyingane yesikole wenza njani ubamba ingane yesikole ubuthisha wenza njani lapha? Hayi yena ke ngaleso sikhathi wayesazama efuna ukuyoqala ukuyofundela ubuthisha naye wekade seqedile umatric. Kade efunda esikoleni la ufundisa khona? No. Mina ngiqala ukufundisa ngo97. Mina ngimbona ngo98. Ngifuna hayi impilo musukubale ngifuna istop. Nihlangana estopini noMazungu nihlangana naphi la nje nihlangana khona ngiyayizwa inkulumo. Nihlangana naphi? Nihlangana estopini, nihlangana esikoleni, nihlangana ephi? Sihlangana estopini. Uhamba ngebhasi wena uma emsebenzini? Kunestop ekuthiwa kwaMkhize eNanda Newtown C. So ke ngithi manje yokugibela itaxi ngiyakhona kwaBesta sihlangane naye egibela ngoba ukhona intoho welibambile edolobheni so ke ngimbone ngimthanda. Oh yes. Bese ngizibike wagcina ke nginikile ucu. Ogcina nginikile ucu. Ukunika emva kwesikhathi esingakanani? Isikhathi esingakanani? Hayi. Zaphela inyanga ezo6 impela ngiloko ngizibikile. Olokhu uqophithi? Ngiloko ngiqophithi. Uqophithi? Yeah. Yasazi iqopha muthi lenyona kuthi iqopha muthi? Yebo. Mfowethu. Manake mfowethu nangu kusekunikeza ilucu. Awusithathe through usekunikeza ilucu uzokwenza nizobika ekhaya, uzoqoma, sihamba kanjani ke umthetho wasekhaya? Hayi wanginika ucu, hayi saqhubeka ke sajola. Yes. Kwaba into yethu nje sathandana naye. Yes. Kutheke ngo-year 2000 ngambona efanele ukuthi angavusa umuzi wakambili. Ngase ngithumela ke abakhongi. Ngithumela abakhongi kubo ukuthi kabahambe bayozishaya zonke. Lo wawungakhokha kancane? Noma ngangikhokha kancane phela ngoba uyabona amandla kodwa uthando lukhona. Kwakubonakala kodwa ukuthi ngifuna ukuya kuphi ngoba ngiqala ukulobola ngo-year 2000 ngo-October 6 2001. Hawu zawushaya. Azushayeke manje. AbakwaZungu abaleni eNanda. AbakwaZungu badabuka eMelmont eMfanefile. Kodwa banomuzi eNanda mina sibonana naye ngoba kuseNanda. Yeah. Okay, mase zushayileka awusithathe through sezushayileke uNkulunkulu uyanibusisa ngezingane kwenzakalana uyawuthola umsebenzi nawo sesebenza njengawo awusithathe lapho uze naye. Hayi zathi ke mase zushayile umuntu ke webusiness. Oh, okay. Umuntu obekade ekulomkhakha lo
wokwenza izinwele, inzipho, ukwenza abantu babe bahle. Yes, yes. So umuntu webusiness wathi uma ngabe engasitholi isikole sokuthi ahambe kuba ufisa ukubuthisha naye. Yes. Wagcina ke sesebenza njengeclerk kwesinye sezikole. Utheke uma esebenza kwahamba wathi uma ngibuka imali engiyithola ebusinessini nemali engiyihola uma ngisebenza imali engiyenza mina ngesonto uthothi ngiyihola ngenyanga. Waphinda washiya phansi waqhubeka wazisebenza umama osomabhizinisi. Okwenzekile-ke ukuthi sihlalileke naye siloko sithi cha uNkulunkulu uzosibusisa ngabantwana. Sishada ngo-2001. Yes. Yahamba iminyaka abantwana hayi asibathola abantwana. Saqhubeka sathandaza ngoba sibona ukuthi hayi bona kuphela iminyaka emihlanu abantwana asibatholi. Kodwa kuleso sikhathi leso abantwana singabatholi. Ngaba nento ethi ukuthola abantwana kuyisibusiso sikaNkulunkulu. Yes, yes. Awuzenzeli ukuthola abantwana owesilisa owesifazane. Awuzenzeli kuyisibusiso sikaNkulunkulu. Uyazi ke ukuthi uma sifika kunemicimbi yes bazobuza izobuza izihlobo zithi hawu umakoti ukhona nini kanti umntwana akagijima ilutho akagijima ilutho. Ngaba ke sengithatha isinqumo sokuthi umndeni wami nguhlalise phansi ngikwenza uunderstand ukuthi nehlobo ukuthi lento yabantwana akusiyona into kaNkosikazi akusiyona into yendoda kodwa ukuthola abantwana kuyaye kube isibusiso sikaNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu ngelinye ilanga uyobona kufanele ukuthi sibathola abantwana uma kufanele. Uma kodwa singafanele kuba nabantwana mina ngiyakumukela lokho. Ngenza ke futhi isinqumo esithi uma kwenzekile kwaba ukuthi uNkulunkulu akasiboni sifanele ukuthola abantwana. Angeke uMazungu ngithi akafanele ube unkosikazi wami ngoba ukuthola abantwana akusiwona umsebenzi womuntu osifazane. Umsebenzi wethu sobabili kodwa futhi nesibusiso kaNkulunkulu. Yes. Ngifuna ukuncoma ke umndeni wami umndeni wakambili. Yes. Ukuthi awukaze umthuke awukaze umhlukumeze nangelinye ilanga. Hayi basinika isupport. Ngavele ngathatha isinqumo ke sokuthi cha mina ngizojola nonkosikazi wami. Yes. Abantwana sibatholi kufanele nje sijole naye kube nje sengathi isoka nentombi. Bekungahlukani naye nje usihamba yonke imicimbi ngaso sonke isikhathi umabona mina ubona nonkosikazi wami. Ngifuna ukusho ke ukuthi besithi masihambile siye emshadweni. Kuneculo lapha eculwayo kuthiwa gabi gabi umfazi ongasalanga. Belingiphatha kabi la culo. Liphatha kabi mina. Ukuthi angazi ngingenza kanjani ukulivala leculo ngoba ngiyalibona ukuthi libahlukumeza kangakanani abantu besifazane abangabathola abantwana. Uma ngiculwa kuthiwa gabi gabi wena mfazi uyothi wabonani wena mfazi ongasalanga. Yes kodwa ukuthi ke anginawo amandla. Yes. Ukuthi ngingathi abantu abangaculi ngesimo sami. Yes. Kuhambile ke makuhamba iminyaka kwafika khona la ethi ucela sivumelane ukuthi usefuna ukuadopta. Emva kweminyaka e10 abantwana singabatholi. 10 years. Yes, athi hayi ucela ukuthi si-adopt. Hayi ngase ngithi mina no mina ngihambisani mina noku-adopta ngoba ngibonile la emhlabeni uthola ukuthi abantu bafike bahambe bayo-adopta ingane bayikhulisa. Ingane ikhule yazi ukuthi yona izalwa la ekhaya. Yes. Kuhambe abantu bayitshela ukuthi akusibona abazali bakho lapha. Ingane uma isisebenza iyona yonke into bebondile nayo. Yes. Isuka ingane ethi cha mina ngizalwa yinina ngikhombisene abazali. Ngiyakwazi ukuhlukumezeka engeke ngikubone kulabo bantu behlukunyezwa ukuthi sebeshiwa ile ngane abayikhulisile bebezitshela ukuthi ingane yabo iyona ingasayingeni indaba yabo. Ngakwazi ukuthi ngimkhanselishe ngathi mina ngoba mina ngiyakwemukela singabathola abantwana ngithi irresponsibility sobabili nefamily yethu ayinankinga. uNkulunkulu uma
ethi akufanele sibe nabantwana kusho ukuthi noku-adopta sikufanele. Yabo, savumelana naye. Kwahamba ithe iminyaka mayihamba iba la beyond 12 years. Wacela futhi ukuthi ucela ukuthi ngimnikeze ilungelo lokuthi aye kubo athathe nje enye yezingane zabafowabo. Kube ukuthi si-adopta yona. Ngathi mina no, same principle ya apply. Same principle. Yes, lengane sizoyikhulisa yenza into efanayo. Ngingakuvumela ukuthi izingane zabafowenu sizisize. Angithi ke lapha kubo uMafungwazi. Oh yes. Uzalwa nabafana abathathu yena yedwa nje intombazana. Ngathi mina singabasiza izingane zabafowenu singazisiza zihleli lapha kini. Akekho umuntu esom-adopta. Wasethatha isinqumo ke sokuthi yena uzoguqa phansi ngedolo. Yes. Athandaze. Ngoba ngithi mina ukuthola abantwana kuyisibusiso saNkulunkulu. Yes. Kusho ukuthi yena kufanele aguqe ngedolo acele kulomuntu okuyena onikeza isibusiso sokuthola abantwana. Yes. Ngase ngithi ke mina ke ngiyokusupporta ke. Yabona le story sikaHana saseBhayibhelini. Mina ngisazi ngisiphilile mina ngisibona unkosikazi wami ethandaza ekhala ngizibona inyembezi ethi uyafisa nje sithole noma oyedwa nje isicelo sethu kuyilokho nje hayi kuthe ke sekuyophela nje unyaka we-16 ka-16 years seloku nje ethandazile sethandaza 16 years ngwenye ngishade ngo-2001 yes aninayo ingane kwaze phela 16 years ngo-2017 ngo-2017 ngo-October wathi kunento angayizwa kahle kunento angayizwa kahle ufisa ukuthi ahambe ayobona udokotela uma ebona udokotela bafika udokotela bathi ukhulelwe uNkulunkulu wami yeah bathi ukhulelwe after 16 years shade ngo-2001 ngo-2017 odokotela bathi ukhulelwe uthe uma ebuya engitshela lezi ndaba kahle hlaka alindanga ukubuya wangifonela ngisemsebenzini savumelana naye ngaleso sikhathi ke wayesezisebenza yena yes njengosomabhizinisi savumelana naye ukuthi cha lo daba ngesilitshele umuntu ngoba sizotshela abantu bese kuthiwa kunjalo ngingakutshela ke nongalo ngithi ukuthi siqale sitshele ifamily sayitshela emva kwa 3 months njalo uma eyochecka bengiloko ngihamba naye kwathi emva kwa 3 months saqala ke sayitshela ifamily ama-families omabili ukuthi hayi odokotela baconfirma ukuthi unkosikazi uzithwele hayi ke kwahamba kangangokuthi besenza isiqiniseko sokuthi uma ngabe booka i-appointment negayina kufanele ukuthi ibe sekuseni noma ibe ntambama ukuze ngiqale naye kudokotela before ngemsebenzini noma ibe ntambama sengiphumele emsebenzini so ke salihamba ke loluhambo up until ke odokotela kule nyanga ka7 baconfirma ukuthi cha njengoba ezithwele nje uzobeletha umfana hayi kwathi ke ngomhla ka11 June ngo-2018 yes wafika umfana wathi ke mefika umfana sakhuluma ukuthi uqanjwa kuthiweni makunje yes wathi yena no igama lakhe kuzoba uSibani okay uSibani yes mina ngase ngithi ke ngizomnikeza amagama amabili ngathi umisa umcebo umholi yes yasho ukuthi uleadership leadership yes yavuka yeah ngase ngithi ke ngoba bekade sinako konke cishe okudingayo ukuzuphile noma sikwazi ukudla sinomuzi khona nemoto kuphileka yes kodwa into ebeyishoda bekuyingane yes ngase ngimqamba izibongo mfana wami ngathi uyi last piece of the puzzle kusho ukuthi uma uyibona ipuzzle yes bekade iphelele kushoda into eyodwa nje yes so njobe sefika ke siphelele ipuzzle Nkosi yami hayi kwaba ke indumezulu yomcimbi ngiyakhumbula ukuthi njoba wafika ngomhla ka11 esibhedlela lapha eMhlanga
ngangikhona impela eLabour Ward. Ulindile. Ngangikhona inkaba nje wayisikwa yimina inkaba. Wayisikela wena Lokhuza. Wayisikela wena. Ngazisikela mina inkaba. Injabulo injani? Injabulo yinyembezi. Yayinzima kakhulu. Konzima kakhulu. Yes. Wase kuthi ke ngomhla ka14 ke saya naye ekhaya. Wakhula kanjalo ke. Ngifuna ukusho ke ukuthi mobuka ukuthi ufike emva kwa17 years. Ingakho ngithi mina indaba kaHana. Yes. Ngiyazi kahle. Yayibona le ndaba liyaseshilo angithi uHana bathi wayehamba yothandaza eShilo. Kodwa uma ethandaza lapha kunabantu ababesuka bebonga izinto kodwa athandaza bedlule bonke. Kelinye ilanga nje baze bathi udakiwe shothi uphuza iwayini. Ngenxa yokuthi wayekhala ecela uNkulunkulu. So ke mina ngiyazi kahle indaba yaseshilo ngoba ngangiyibona ekhaya. Ngayibona emva kwa17 years. Efika uBoy. Una 6 years today. Ngonyaka ozayo nje uyoqala ugrade 1. Uyoqala ugrade 1 uNtomzomlobola. Okay. Ayinhle liyasizwa. So ke ngiyangithi uNtomzomlobola ngoba makulobolwa yena insizwe ezingabukeki siyokhokha malini. So ke so ke ibongo zakhe lezo. Kusho ukuthi emva kwa 3 years Yes. Etholakele. Sesingasathandazi futhi ngoba sesingasakuthandazela ukuthola umntwana. Ngoba senina. Sesinayo umntwana ngoba sasitheka uNkulunkulu. Uma engasiniko yedwa nje sasisho njalo uNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu wasibhatsela. Wanika ibonus. Kwathi ngoJanuary 2021. Yes. Ayingezwe ngitshela futhi uthi hayibo. Sephinde kanjalo. Sekuphinde kanjalo. Yezwela imngize ejazini. Yezwela lemngize ejazini. Yes. Saphinda sabuyela kwigayina. Yes. No verify ngoba asayithembi lento. Sengathi umpintshana duse kanje. Yafika igayina yathi hayi kunjalo. Mfowethu. Ya confirm ayike sasho ngokukhululeka kuloko sayitshela nje family ngokusheshsha uthi hayi. Kunjalo futhi. Uthe makuphela inyanga ezisikhombisa. Hayi waphinda futhi igana yasisitshela ukuthi hayi ke nizothola intombazane kuloko. Okay. Yathi nizothola intombazane kuloko. So kwaba mnandi nje ngabona ukuthi lento ekuthiwa faith kusho ukuthi iyabakhona mangabe ukuthi nganqaba uadopt. Ngathi uma kuukuthi uNkulunkulu akasiboni sifanele ukuthola umntwana. Yes. Akube njalo. Ifaith ke yasebenza ngoba silihambile lo daba kodwa ngifuna ukubeka ke mangibuyele emuva kancane ukuthi mina ngiyazi ukuthi mningi imshado. Yes. Ehlakazekile ihlakazwa nje ukuthi umakoti akamtholi umntwana. Yes. Kutholakala ukuthi umyeni abone isidingo sokuthi lo mshado kufanele uphele. Yes. Noma abone isidingo sokuthi kufanele athathe isithembu. Isithembu, yes. Angisho ukuthi isithembu simbi kodwa ngisibona uma uzosithatha usithathe sokuthi unkosikazi akabathola abantwana. Mina ngikubona ngokuthi usuke umhlukumeza ngoba wena kusho ukuthi awunayo inhloso yesithembu. Usithathiswa isimo sokuthi lo shade naye anibathi uyaye uthi akabathola abantwana. Mina ngangithi asibathola abantwana. Asibathola. Yeah, mina ngangingasho ukuthi akabathola abantwana. Yes. So ke bakungijabulisa nje kakhulu ukuthi nomndeni wakwazi ukuthi uunderstand lokho. So ke sakwazi ukuthi sibambe lento abe umuntu ojabulile. Sishade sahlala naye 20 years, solid 20 years emshadweni. Kuthena ke ngawo 2021 siyazi ukuthi ngo2020 kwafika iCovid. Yes. Kwase kuthi ngo2021 wayekade ekhulelwe amasonto esewu34 amasonto. Abese ngitshela ukuthi hayi uzwa engazizwa kahle. Bese ngimthathe ngimphuthumise esibhedlela. Mangimphuthumise esibhedlela bafike odokotela bathi cha une COVID. Bathi une COVID. Baphinda ke bangichecka nami kwatholakala ukuthi ngine COVID. Hayi basebethi no kodwa ke imile kusho ukuthi kufanele ngibuyele naye ekhaya. Asikho isidingo sokuthi bamlalise. Ngibuyele naye ekhaya.
Emva kwensukwana eloke ibika lento uthi hayi kuya complicate. Uyazidla lezi zinto abamnike zona nami ngiyazidla. Bese ngikhuluma nabangani bami abanesibhedlela la eShelley Beach Hospital. Ukuthi hayi ngoba laba abanye bathi kuMaidi mina ngiyamuzwa ukuthi uya complicate. Ngicela ukuthi ke ningizamela umbhede abe sezandleni eziphephile. Yes. Kwenzeka ke lokho ngomhla ka-23 August bam-admit. Bathe bam-admit bangitshela ukuthi ubanga i-oxygen nomntwana, so umntwana udinga i-oxygen naye udinga i-oxygen. Bacela imvume ke kumina yokuthi bacela ukumbelethisa the following day ngomhla ka-24 August ngoba ingane isikhule ngokwanele ukuthi uma ibelethwa izokwazi ukuphila. Ngabanikeza lelo lungelo. Yes. Kangangokuthi ke ngomhla ka-24 August 2021 ngangikhona esibhedlela, ngangihleli esibhedlela, ngihleli nondodakazi wami ngaphandle silindele izindaba zokuthi uyabeletha. Kwathi ngabo 1 isikhathi hayi ba confirm udokotela ukuthi hayi isifikile intombazana. Angisho ke ukuthi izinto zikaNkulunkulu zisebenza ngenye indlela. Yes. Sasazi ukuthi uzobelethwa kodwa thina sasazi uzobelethwa ngabo October November. Thina ngoJune wathi nje kumina ngicela siqambe ingane. Hawu ngathi nawo iqanjwa kanjani ingane ingakazali. Wathi no ngifuna ukuthi sixoxe kahle, ngifuna ukuthi siqhamazele masiqamba. Ngasethi mina ucabangani. Wathi hayi ngoba uSibani wayeqanjwe mina igama eladuma. Yes. Awusho wena kuqala uthi uthini. Hayi bese ngithi mina ke ngoba uSibani samqamba amagama amathathu. Yes. Nalo sizomqamba amagama amathathu. Ngase ngithi uzoba ungcwele nomcebo nosizo. Hayi wasethena no uyawezwa lawa amabili kodwa uyawusaba ungcwele. Oh yes. Uzoyisinda ingane ungcwele. Oh. Ngase ngithi mina ke ucabanga liphi igama. Wathi hayi ngicabanga ukuthi abe usibuko. Oh. Ngoba lo uSibani lona isibuko. Lo isibuko. Lo uyakhanyisa, lo sizibuka kuyena. Yes. Hayi ngasethi mina ke kulungile nkosikazi. Asimbeke eceleni kungcwele kusho ukuthi ke uzoba usibuko. Yes. Nomcebo nosizo. Yes. Sikhuluma ngoJune. So ugula nje ngoSeptember useqanjwe umntwana. Amagama selungile. Yeah. Yes. Waphinda futhi wathi kumina ngabo July. Wathi uyambona lo mama lo Manzuza. Lo owasikhulisela uSibani. Yes. Ngiyafisa futhi ukuthi uma ngithola usibuko abuye futhi azokhulisa usibuko izinyanga ezintathu. Abe khona azongisiza again. Yes. Ngithi mina ke kulungile nkosikazi kuzoba njalo ngoba wasebenza kahle uManzuza. Yes. Hayi ke kushuthi samqasha uManzuza ngoJuly simqashela umsebenzi azowenza ngabo October. Oh. Uzolinda usematernity wathi ulindile na. Ulindile. Ulinde ingane azoyiphatha. Yes. Mfowethu. So utheke uma ngabe esebelethile bangitshele kodokotela ngomhla ka-24 August 2021 ukuthi hayi ke usefikile udodakazi. So ke unkosikazi ke ngenxa ukuthi wabeletha ngeoperation. Yes. Kwakufanele ukuthi ke waba semshinini. Yabo. Waba semshinini undodakazi kwatholakala ukuthi hayi uright nondodakazi ihambe kahle operation. Ake lokho ngihamba ke ngiyobabheka kodwa ngaleso sikhathi ke kwangavumelekile kwakuvumeleka mina ngedwa phela ngenxa yeCovid. Kwase kuthi emva kwensuku ezu8 ngoba phela wayeprem umntwana. Yes. Bathi udokotela hayi sengingamlanda. Ngangihamba naye futhi uManzuza nomamazala. Oh yes. Umama kaNkosikazi uMalithuli. Yes. Sahamba sayomlanda usibuko esibhedlela. Yes. Samshiya kuNkosikazi esibhedlela. Sabuyela ekhaya. uManzuza ke abethi wevele eqashiwe waba khona ekhaya usukwini lika 80
ubheka usibuko usuku luka 9 ubheka usibuko usuku luka 10 ubheka usibuko kutheke kulolu suku luka 11 bengiloko ngiya ke mina esibhedlela hayi bangifonele esibhedlela bathi hayi bacela ngisondele babona sengathi uya degenerate so angisondele ngangisemcimbini nje khona lapho Shepstone ngenhlanhla ngihamba nomfowethu uMthokozi okwangiqaka bathi ke hayi this time umfowenu lothi uhamba naye ningangena naye nobabili esibhedlela hayi sangena bafika bangitshela ukuthi hey imshini isho ukuthi ungathi usezohluleka unkosikazi yabona ke Nongado alukho usuku okay zikhona insuku ezibhlungu ngo1991 sashiwa abazali ngelanga elilodwa yabo ngo1991 kwababhlungu kakhulu kodwa saxoxelwa ukuthi abasekho emhlabeni kodwa unkosikazi ngangimbambile ngimtshela ngithi ungavumi yabo ngimtshela ngithi ungavumi ukuhamba sisakudinga usibuko usibani una 3 years uyakudinga usibuko una 11 days uyakudinga ungavumi ngimbambile kodwa kwathi makushaya o2 ngabo mhlambe kwako 10 to 2 yes kwamenela wasesishiya emhlabeni ngifuna la umbambile ngesikhathi ukhuluma naye ubona ukuthi hayi uyahamba kuba isikhathi esingakanani mhlambe before avume waphela 30 minutes waphela nomfowethu ekhona la umfowethu yena ukubambe mina usupporta mina ngisupporta unkosikazi mfowethu waphela 30 minutes impela hayi umphefumulo wakhe waphumela phambi kwami so ba confirm udokotela ukuthi ke sekunjalo now ke ngenxa yokuthi ngine foundation ebekade sisebenza naye deputy chairperson wayo iMaxwell Mbili Education and Empowerment Trust so ngase ngithatha isinqumo sokuthi njalo ngosuku lokuzalwa kwakhe ngizoba ne-outreach program. Ungakafiki ngicela ukumisa kancane asitsheleni umuntu ke ngoba ephela ngesikhathi ephela ngicela aphele simnikeze imbali zakhe ake simnike imbali sobe siqhubeka ye foundation asimnike imbali zakhe phenduka nje kumnikeze imbali zakhe Mazungu ngingila namhlanje ngikulethela imbali le mbali engizilethela zisimboli yokuthi sahlala kahle emshadweni wethu iminyaka ewu20 nanokuthi ke nginesifiso sokuthi ngalolu daba lwami nawe ngikhuthaze abafowethu abashadelwe ukuthi ingapheli imndeni iqedwa ukuthi abantwana babatholi ngoba thina sisibonelo sokuthi sihlale 17 years nawe abantwana singabatholi awukaze uthukwe kambili angikaze ngikushiye angikaze kuphumele ngaphandle ngithola abantwana bekho abantwana engabathola ngibathola ngishadile ngenxa ukuthi awubathola abantwana so ke nginesifiso sokuthi kule foundation yami iMaxwell Mbili Education and Empowerment Trust ngibe nama seminars la ngikhuluma khona nama couples angabathola abantwana ukuthi umntwana ukuthola umntwana kuyisibusiso sikaNkuluNkulu futhi ukuthola umntwana kuyiresponsibility kababa nomama asikho isidingo sokuthi uma kuukuthi anibathola abantwana bese sihlukumeza lo wesifazana ukuthi wena ungabathola abantwana ngoba akakwazi ukuthola abantwana yedwa kodwa kuba iresponsibility so ke ngifuna ukuthi ngibe nesemina ngokwenze njalo ngibona sengathi miningi imshado esiyokwazi ukuyisave eqedwa ilisimo sokuthi abantwana abatholakali futhi ngifuna ukuthi kula semina ngelinye ilanga eke ngikhulume nama in-laws lawa azala umkhwenyana
ukuthi uma ngabe umakoti engabathola abantwana Yes. is not about her, Yes. is about yena nondodana wenu nokuthi uNkulunkulu usuke engakalethi isibusiso. Yes. Ngoba kwesinye isikhathi bayahlukumezeka baze bahlukunyezwe abantu besifazane basemzini la bashadele khona. Yes. So ngifuna ukuthi ngenze lezo zifundo lezo ngoba uma kunjalo njengoba sikhuluma nge-gender based violence, Yes. olunye uhlobo lokuhlukumezeka kwabesifazane behlukunyezwa ukuthi ababathola abantwana bahlukunyezwe baze bahlukunyezwe abanye babantu besifazane. Yes. Ngokwenza lezo zifundo siyoseva imishado, siphinde futhi senze ukuthi ama-in-laws lawa azala umkhwenyana Yeah. akhanyiseleke ukuthi ezimweni ezinje kufanele sibe above, siguqe ngedolo, sithandaze, sicela umdala ukuthi uma kufanele ukuthi laba babili bagona umntwana kufanele bamgona umntwana, singathathi ukuthi isibusiso masingakafiki bese sithathe lelo cala silibeke kwingane yabantu. So ke ilokho nje ngifuna ukukushumayela ukuthi ngibe nama-seminars anjalo engicabanga ukuthi abafowethu abashadelwe abangabathola abantwana, uma mina ngikwazile ukuhlala 17 years nonkosikazi wami, Yes. singenabo abantwana, sathola umntwana after 17 years. Yini engabahlula nabo ukuthi benze njalo ngoba kufanele siba protect abantu besifazane. Yes. Uselapho uba protect abantu besifazane. Umchazela ukuthi usukuphi ukulungisela umshado omusha, usayigadile ingane. Umchazela ukuthi isimo sakho simukanye declare umchazele uMazungu ukuthi hayi uyakubona vele ungakhuluma into engekho. Sekhona usumthatha unkosikazi ozogada ingane awukamthathi ukuphi nezingane zakhe. Okay, Mazungu engakusho nje ukuthi njengoba sekuphele iminyaka emithathu. Yes. Udlulile emhlabeni. Ngihleli kahle nezingane zethu. Angizange ngithathe ingane ngizise kini. Ngoba ngabona ukuthi kube kuthiwa kahambe mina kuqala. Wawungeke uthathe ingane uzise kambili. Yes. Wawuzozikhulisa ingane. Nami ke ngathatha isinqumo sokuthi ngizikhulisele izingane zethu ngoba izingane zethu. So ke ngihlala nje nonini. Kodwa ke imndeni ombili yangisupporta, kodwa ke ngihlala nonini. Ngihleli ngiyamkhulisa uSibani, ngiyamkhulisa uSibuko. Njengamanje uSibani una 6 years. Yes. Ngonyaka ozayo uyoqala ugrade 1. Yes. uSibuko una 3 years. uSibuko uhamba icrash noSibuko. Njengamanje isinqumo nje engisenaso sokuthi isikhathi sami ngisibeke kubona. Isikhathi sami nje ngisibeke kubona kulo 3 years nje ukuthi ngizikhulisele bona. Ngelinye ilanga uma inkosi ibone kufanele Mfowethu. Ngiyobuya futhi ngizoreport ukuthi ngibona sengathi kufanele ngimthathe umnye umama, kodwa kwamanje inkosi ayikakasho noma akakafiki kumina ukuthi ngingathatha umnye umama, kodwa okungifikelayo ukuthi angikhulise izingane zethu and zikhula kahle ingane zethu. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Yabona kula mazwi angazi ukuthi mhlambe ayikho into engayi-add ongezwanga ngeke aphinde ezwe, akaze ngibone into nje. Mfowethu uyasikweletisa singamadoda, uyangikweletisa mina ngiyindoda, uyangikweletisa ukungenzi kahle, uyangikweletisa mfowethu ngizosika iphethini kuwena nala ngone khona mangihamba, kodwa ngiyimisele ukuthi ke ngilandele okuncane, ngisenoshansi ukuphila okuncane engingakwenza ngenze kahle, ngenze njengawo. Isibonelo kimi mfowethu, isibonelo kimi, nabanye bazobuka kodwa isibonelo kimi. Indlela le wonke umuntu afisa ukuyiphila ukuthi nansi indlela eqondile, nansi indlela yokuphila. Mfowethu ngiyabonga mfowethu, ngiyabonga mfowambili, ngiyabonga Africa my continent. Angazi ukuthi ngithini, ngiyabonga kakhulu. Cabanga ukuthi isifundo lesi esohlala iminyaka neminyaka abantu abazofunda kusona. Ngizoba ingxenye yokulekelela kwi-organization yakho. Sibuka ukuthi singathathani sibhekephi, ukhethe i-date, ngabe i-date of birth kamama la senza khona izinto, ngabe i-date ahamba ngayo. Ngifuna leyo kuzalwa ngoba i-positive. I-positive. Yeah. Sihambe ngalo Yeah, maku 26 nje July. La nje mfowethu ongifuna khona
mfowethu sizazama ukuthi sihlehlise zonke izinto siye khona sihambe le ndlela. Ngicabanga ukuthi ukukhulu esizokwenza mfowethu ngalesi sinqumo osenzile. I thank you. Ngiyabonga. Thank you. Ngiyabonga.